Oh ya kwasuka lokho. Mm. Sayimini umfoko wamagate. Ungangazi. Hayi kusenkingeni. Umuntu uhleli kamnandi unezise ezingaka. Hey. Ngiyithethelele. Yithi ingoba phela iminyaka sengiyi over 40. So ngithi hayi shothi njengoba isisu sisingaka. Mhlawumbe sithatha iminyaka yami. Ngiyikhohlisa. Yabo. Yithi mangimile yithi kulist asikho. Kodwa uma ngahlala phansi sikhona. Uyayibona ke leyo nto. Uthi amanga kanjani emhlabeni. Nokuyikhohlisa. Sinikeze ithemba. Ngoba phela ithemba libulali. Ngelinye ilanga kuyolunga. Kodwa bona yabona uma ngabe umuntu yabo ngisho noma umuntu ngakuthiwa uthini kuwena ungalingi ube nenkinga noma kuzwela abi nankinga othi wena uNkulunkulu wakho uyazi ukuthi wenzeleni lokho uNkulunkulu wakho mhlawumbe isabelo sakho yakubekele sona ngoba manje mawuthi uzoqala phansi lokuyibuza imibuzo uyazi kunesikhathi engangalimala ngaso yabo ngaba very weak ayitshela nje ukuthi umhlaba usuphelile kumina but ngilo ngiyikhohlisa ithi imoto ngibonile iginqe yabo ngiyibuze esibhedlela njengoba sengihleli wheelchair yini engizoyenza mangiphuma yabo uduma ikhanda hayi ngelinye ilanga bafike angithi sebele bengivashela lokhu bengitshela lokhu kufike nalabantu laba bafike ezibhedlela bethi awulimele engozini yemoto awu yazi uRAF uzokukhokhela ube right ube nje ube nemali engayinikeza ithemba ngayinikeza ama hope ukuthi kuzoba njalo hayi ngangiweak ngididekile emqondweni but kodwa ikhona leyo ngqondo encane ukuthi kufanele if ngiphuma la esibhedlela ngizokwenzana ngoba phela izandla isebenzi neinyawo ayisebenzi ngiyazazi ukuthi ngihard work yabo umzimba wami nje uflex ngikutshela ukuthi ngashizila ngaze ngaphuma dwe uRAF sekho bonke abantu sebengibetrayile sebenze yonke inonsense sebenza imess alomzuzu sengiyakwazi ukuhlala kanje umqondo ubuye kahle ucabange wenze konke umuntu angithi manje wena mawungayinakile leyo nto RAF wena RAF road accident fund mawulimele engozini yemoto uthola imali ube nethemba uthi yazi ke kube nama plan nama hopes angibusise namanje ayithi kuthiwe uRAF thatha 3 years after that khohlwa so ihope yakuphilisa kwesinye isikhathi while kodwa beyokufaka eweni yabo kodwa ngathi mangiphuma ngaba neminye imicabango ngaba nezinye izinto ngaphemba ngenye indlela kwenzeka ngathenjiswa amanga ngawathatha angiphilisa angilaxaza ngaphila nawe usangaphila phela nje mawuzoba nethemba lokuthi khona okusangenzeka kodwa ungabuseyiyekelela ke ithi mawusho lokho kube khona okwenzayo and then nendlela izokwenzeka iyephambili yabo ungathembeli entweni eziningi ngoba ngithi mina if masekuthiwa ngiyayithola igrant ngabe ngiyayisebenzisa entweni ezilayithile njengoba ngithe nje ngifuna ukudayisa ngama perfume intwana yala eroundini yami engithe mangiwezwa athi hayi akona la ama fake lawa agcwele yonke umhlaba nalawa abantu abazakhela wona azoyenza impilo ukuthi ngipush
sothi nginalo nje i-1000 ekhaya, yabo. Wena why ungakwenzi? Ngoba makuthiwa nje ngiyayihola i-grant abe ngithatha nje gcwalisa i-stock, fanele ushizile ukuthi utholeke imali ye-stock. Uzoyicela kuba uhulumeni uzokupha nje imali athi mina ngiyakupha? No. Fa wenze njani? Fa ucabange, esiba nethemba ukuthi kuzokwenzeka. Asilikeeni, subscribeeni, sikhomenteni, sixoxeni, kuzolunga kodwa. Sharp.